Thokoza mkhulu siyabonga. Yebo mama wami. Niyaphila kodwa mkhulu siyabonga. Hayi uyaphileka impilo yaphileka mama wami. Amen. Yebo. Baba. Amen. Yebo. Sifikile lana ke baba siphuma kwaba TV mkhulu. Yebo mama. Njengokusibiza kwakho mkhulu. Kunjalo mama. Sizocela ke mkhulu usenzele into eyodwa mkhulu njengamanje sizocela usibonise ukuthi umsebenzi wakho noma usichazele ukuthi umsebenzi wakho wena uwenza kanjani. Into yokuqala angiqale nje ukubingelela kwababukeli nabalaleli sanibonani molweni. Amen. Lo nje ngikukhulumayo ungikhulu siyabonga. Thokoza mkhulu siyabonga. Qamuka emazweni le eCentral African Republic. Thokoza mkhulu. Yangizelana ngikuphathele ukuningi engidume ngakho engisiza ngakho abantu. Thokoza ngiyathemba ukuthi abantu bazokujabulela baba lokho. Kunjalo mama wami. Amen. Okuningi engisiza ngakho abantu. Amen. Izinkinga sihlukahlukene, abanye badinga imali, abanye badinga ukuphila. Izinto ziningi enhlabeni senziwa. So mina into engifike ngayo la ukubonise ukuthi yini into engidume ngayo mina engisiza abantu. Amen. Ngihambe amazwe ngamazwe ngalisembenzi yami ngisiza abantu. Kudala ngisiza abantu. Amen. Mkhulu ngibona isigubhu lapha eduze kwakho mkhulu. Yebo. Ungangichazela kalesi sigubhu eseduze kwakho baba? Ukhuluma indaba yalokho. Yebo mkhulu nasi nesigubhu futhi ngaphambi kwakho. Lesi sigubhu. Yebo baba. Yes. Yabona nje kugcwele mkhulu amabhiskiti, igubhu, amabhodlela amancane. Awuchaze nje ukuchazele nje mkhulu. Kunjalo mama, njengasengishilo usho ukuthi yawona indaba emali uma ngabe udinga usizo lwemali. Kunindlela eziningi engisiza ngazo abantu mayelana nendaba emali. Amen. Abanye badinga imali ingene ku account, ngiyakwazi ukubabenzela imali ingene ku account, bayibone ivele ku account. Ayikhiphe kahle futhi kungabe khona ukuthi hayi abantu basebhenki bazobuza ukuthi le mali iqhamukaphi. Cha. Hayibo mkhulu uthi ngiyakwenza lokho futhi mangabe uthi umuntu usekhutha ukuthi no ngifuna ungenzele into ke account. Hayibo. Abafuna ukuthi no mina mkhulu ngifuna kuza kuwena ungenzele imali ngingakwazi ukuthi umuntu afike la engisebenzela khona. Ngisebenzela la eThekwini ngihlala eBalito. Uthi-ke mkhulu uma kwenzeka ungenzela into njengoba ngibona ibhakede ngaphambi kwakho namabhiskiti ngicela ungichazele qala nje ngaleli bhakede namabhiskiti. Leli bhakede ngenzela usho ukuthi kube example kunina ngibona ngoba kuna into engiphethe la. Amen. Kunalento ibiza ukuthi sendawana. Heyke. Le sendawana lenja nango le sendawana original lena le. Amen. Le sendawana ma uyibheka ngaphakathi kuna isikhumba. Ngiyayibona lento ibonisa ukuthi le isendawana original. Amen. Le sendawana emali. Yebo mkhulu. Lo sendawana wemali wenza imali uyisimanga le sendawana ngoba umsebenzi wayo le sendawana ukwenza imali. Umuntu angakwazi ukuthi masethengile asenzele imali ekhaya lakhe. Amen. Kodwa nje kunogomo ukuthi hayi kuchithile masuthengile lento uyewenzela ekhaya lakho cha. Kube khona ibusiness noma ibusiness elincane wenzayo. Kahle usendawana lona umuthi webusiness. Umuthi lona webusiness lona umuthi webusiness kodwa imali iza wena ungazi ukuthi le mali kanti se ngiyitholile la iqhamuka ngakhuphi ngidesa into incane mhlawumbe ngibuye no40,000 rand kwenzekalani ke nje isimanga lawa amafutha. Mkhulu ngicela ukubuza ungakwazi ke ukungitshengisa nje ngalamafutha sike sibone nje umsebenzi walamafutha. Njengala ubone kunamabiscuit la. Ngiyabona. Ngenzela usho ukuthi nibone ngenzela ukuthi mangabe ethi khona umuntu uzowadinga amafutha abebone ukusho ukuthi asebenza kanjani. Amen mkhulu.
ila amabhisiketi la kuba like wena una ibusiness noma ngabe business incane noma una tuck shop noma una ini zama ibucket inkulu lento ibucket incane le ngenzela ukuthi kube example nibone kusho ukuthi lisendawana kade isebenza kanjani. Kudala abantu bezindaba kasendawana kodwa abazi ukuthi usendawana original isebenza kanjani. Hayi mina ngicela ungitshengise mkhulu ukwenzela ukuthi bazobuka ababukeli babone balalele futhi ukuthi kahle kahle isebenza kanjani. Kunjalo mama. Yeah. Isendawana ukusebenza kwayo namasufike kuyindawo yokudayisa. Amen. Ibusiness lakho noma esitolo noma ngaba ngaphandle nje ubheke itafula ubheke noma kuphe okudayiswa akho lapho lelo ukuzofika abantu bazothenga. Amen. Ngenzela lokho ukuthi wazi ngoba mangabe kuthi kungafike umuntu ozothenga lapho ngeke isendawana isebenze. Sebenza mangabe uthi kufika umuntu uzothenga lento le athenga imali yokuqala kulolu suku. Imali yokuqala uzokhipha icustomer ushithi ngiyathenga lento nathi imali wena leya mali into owenza ngayo khuna nje uzovula sendawana uyacobisa imali enkulu umuthi imali yokuqala khulu uchaza ukuthi noma kuthengwe usweet enkulu lo weshumi noma ngaba ukuthi noma kuthengwe noma yini kunjalo mama wami. Ngikhuluma indaba yokuthi imali yokuqala izofika lapha kuyibusiness lakho kulelo suku. Amen. Ngabe umuntu ufike no 10 rand uzothenga something lento le mali uzoqala wena uyibambe nje eqhamuka kwicustomer. Amen. Leya mali lena yona nje sebenzisana nesendawana. Amen. Noma ngabe ufike ne10 uzothenga amasweet lapho etafuleni lakho. Lento le 10 leyana le 10 ngaba 10 ngaba 2 rand ucobise keke lokho lo. Yebo ngicela ukuthenga ngifuna ukuyibona lento okhuluma ngayo ngicela ukuthenga ukuze ngibone lento okhuluma ngayo. Kunjalo mama nawa amabhisiketi lawa sengisadayisa amabhisiketi la ibusiness lami leli ngiclient lokuqala wena ube iclient yokuqala ungakwazi ukuthenga noma yini. Hayi ngicela ukuthenga amabhisikiti ngicela ukuthenga amabhisikiti ngeke kwazi ngikubonise usho ukuthi mangabe nizoyidinga lento lesendawana nibe ukwazi ukuthi isebenza kanjani. Ngicela ukuthenga ke mkhulu amabhisikiti 10 rand. Thokoza khona. Ya ababukeli icustomer lefikele kuzothenga le mali yokuqala leyo kwibusiness lelusuku. Amen. Into enziwa ngayo wena ube nebhaketi eceleni laba ngibekele njengoba akuna itafula ngizokwazi ukubeka lento. Thokoza. Yeah, so leli bucket lena alina lutho le. Alina uyalibona nje. Lutho mkhulu. Kunani la ngaphakathi? Lutho, khulutho. Akuna lutho la ngaphakathi. Lena alinangisho umuntu. Kunjalo ke mama. So into enza ngayo masesukele le client wena uyathatha uyavula ke lo muthi. Uthi kanje uyayigcobisa leya mali kanje. Amen. Uyigcobise kanje leya mali. Amen. Igcobise kanje. Imali yokuqala noma ngabe kuba ishumi. Yes, noma ngabe imali yokuqala wena nje yebo iqala kufika ezandleni kulelo suku. Yebo. Awenze kanjena nje uxobise lokho bese uyavala. Amen. Amen. Bese uthatha lo 10 rand bese ufake kule ndishi. Ngiphethe indishi incane njengoba iexample lena nje. Kodwa wena mangabe kushuthi udinga lo sendawana faka uthatha u20 liters. Lo 20 liter mkhulu nguthenge mkhulu ube kuhle. Yebo. Ngenzela ukuthi imali kwazi ukuthi igcwale kahle lapho mangabe uyashayisa ukwazi ukuthi akunalutho lana ngu10 rand sengucobisile ngusendawana. Amen. Leyo kufuna kumtshengisa ukuthi usendawana kusebenza kanjani. Emakhosini. Ngiyavala khona la. Emakhosini. La. Nawo amabhisiketi asele. La.
noma ngabe esetafuleni akunankinga lokho. Thokoza mkhulu. Thokoza. Noma ngaba lawa mabhisketi siwabheke khona la. Thokoza mkhulu. Uyabona ke la. Ngiyabona. Sesenzile lento Yebo. wena into ozokwenza ngayo ngaphakathi. Amen. Amafutha khona lawa wena uzokwazi ukwaqhina noma epocketini noma kuphi. Lamafutha mkhulu ngihlezi ngihamba nawo noma lamafutha mkhulu ngiya nawo ebusinessini lawa amafutha. Yebo lawa Uma ngibuye ebusinessini ngikwenze njani? Ahleze kumina. Mawubuye ebusinessini wena uwagcine kahle. Anengomo owodwa lawa amafutha. Amen. Nakho ke ngikudingayo. Ingomo nje ukuthi wena mangabe kuchuthi unomkhwenyana ekhaya. Amen. Noma unenkosikazi ekhaya. Amen. Kusho ukuthi ebusuku musu wenze nje umcimbi ekamereni. Amen. Ningawathinti lawa amafutha until wena sewugeze emzimba wakho. Oh, uzugeze. Yebo wona ungomo uza ngawo lawa amafutha. Amen. Akumele ushuthi wenze nje wenza ucimbi ekamereni bese musuka lapho uzobamba amafutha. No. Wena musuwenze incimbi yenza make sure ukuthi lapho usugezile. Impilo yogeza ukuthatha amafutha then mangabe uya ebusinessini hamba lapha ebusiness. Yenza kanje qhubeka ukudayisa. Ungavule lesi. Ebakhosini. Ungavule kanje mawukwenza kanje. Lento le uyavula uba ukuthi masuwena musu uyashayisa khona. Oh ntambama. Entambama. Le ufake makuna abantu baningi ubona shino bazobona usho ukuthi hayi kanti lo kunani la ngaphakathi. Ungakwazi ukuvulela endlini masufika endlini vula khona lapho. Amen. Akunabungozi. Ayinabungozi. Akuna ukuthwala lo. Akukho ukuthwala. Akukho ukuthwala. Umsebenzi nje webusiness. Umsebenzi nje kuyibusiness. Abanye bangafuni ukuthi bathole imali inkulu one time. Uthano ufuna ngenze kancane kancane. Kodwa amafutha lawa mayesephela umuntu umenzela imali inguphezulu ku10 million. Ake sithi ke ngosuku azokwenzela imali phezulu ku30,000 rand. Amen. Uyibone kwenze ushiqothwa awenzele endlini. No. Wenzela indawo kaphandle. Kudlula abantu. Ake sithi ke mkhulu ngumuntu ofuna umsebenzi. Yebo. Noma ngumuntu ofuna into ezinjengamathenda. Kunjalo mama. Nawo futhi usandawana lo uyasebenza lapho. Ulo sendawana lo mangabe ukuthi unama business usendawana ofike ukuhlukile. Amen. Kunosendawana sebensiza mangabe ukuthi sifuna ukuqinisa umuzi. Amen. Sibethela ekhaya lomuntu kuzoshuthi lapha abathakatha masebafika labo ekhaya. Amen. Bangabone lutho babone ulwandle. Kunolo sendawana number 1 lo. Kuna number 2 kunosendawana usebenza mangabe shuthi ufuna ukuthola amathenda. Amen. Mama ngabe ufuna ukuthola amathenda uthola umsebenzi. Kuna usendawana oil futhi make mkhulu ngoba ngiyabona ukuthi manje labasendawana emaningi awukuqale ungitshele iprice yalo owebusiness ngemva kwalokho ungitshele iprice eyalo omunye yabo ungitshele nje ukuthi lo usebenza kanje iprice yakho nithi lo usebenza kanje iprice yakho nithi ya lo usebenza ngemali kanje owebusiness 20,000 leli bhodlela 20,000. Uyafika la ekhaya uyangifonela. Fonela ke umkhulu siyabonga. Inamba yami ithi 0664098511. Asibonge mkhulu. Ngiyayiphinda futhi le namba. 0664098511. Emakhosi yona inamba yami kaNkhulu siyabonga emakhosi yona uzokwazi ukungifonela then mamfona ube serious ukuthi uyedinga lento ukuthi ukwenzele imali ekhaya uyasenze into ezokwenza imali wena masuqeda nje usebenzisa lo sendawana uzobona ukusho ukuthi hayi ungikwenzele malini wena uzofika kuzobonga la Mkhulu ngicela ke manje siqede ubonga mina umuntu angakwazi ukuthi kubonga ngomlomo. Amen. Ngiyabulela futhi lokho umuntu angathi ufonile uyabonga ngomlomo abanye bathi no kodwa ngiza lapho ngabamba lokho idrink ubonga lokho nje.
Mkhulu Lokho ngicela ke siqedele ngiyakuthokozela. umsebenzi waleli bhakede leli. Yebo. Asiuqede phela ngoba Sizo- babukile phela abantu. Kunjalo Bafuna sizoqedha. ukubona. Sizoqedha lo msebenzi. Amen. Iyona ibhakethi leyana nje. Amen. Ilona lena ibhakethi. Yilo. Mkhulu ke ngicela ungichazele ngalo owethenda ke manje mkhulu ukuthi lo owethenda ke mkhulu ngoba uthe la u20,000 mkhulu. Yebo mama. Ngicela ke manje ungitshele ngaloku okwethenda ke. Wethenda mangabe uthi wena ufuna ukuthola amathenda kwi-government noma kuma-private sector wathola amathenda. Amen. Unesendawana kudesa ngo-60,000 rand. Amen. Amen. Lowo wena wazi wathola amathenda noma ngakuphi uzokwazi u-applyela khona ngamathenda uyawathola amathenda. Amen. 60,000 ibhodlela. Amen mkhulu Konke kukhona la. Amen. Yeah. Lo omunye futhi Lokho okuqinisa ukubhethela nje ekhaya lakho kusho ukuthi la mafika abantu abathakathayo ekhaya lakho Amen. babone ulwandle yonkinda abangabonela ukuthi. Amen mkhulu. Ya lokho akubize kakhulu. Amen. 15,000. U15,000. Ya lokho 15,000. Amen mkhulu kuyezwakala usuyobatshela sebe ukuthatha ke lo owomuzi nalo owabathenda ukuthi usetshenziswa kanjani. Thina ngeke usitshele manje kodwa umuntu owudingayo Kunjalo. useyozwa kuwena mayisefikile. Kunjalo mama wami. Amen mkhulu. Udinga lusizo lunjalo wadinga lamafutha athise izobachazela ukuthi usebenza kanje. Amen. Njengoba lana azikho sincwadi nje zokufaka amathenda la. Awuna umuzi enguqinisayo la. Amen. Lento ibusiness example ibusiness iyona le. Amen. Uthi ubone ukuthi isendawana emali. Isebenza kanjani? Lisebenza kanjani? Amen. Ingakho ngikuveselelana ababukheli Ukuthi nabalandeli nibone usho ukuthi isendawana ngempela iyasebenza. Angithembeke babukeli ke balandeli bakamkhulu siyabonga ukuthi senibukile niyawubona wonke umsebenzi wakhe useshila ukuthi izinto zakhe futhi ukuthi zitholakala kanjani. Uthe inamba yakhe ithi 0664 098511 inamba kamkhulu siyabonga ke leyo ke abamdingayo. Noma futhi ufuna ukumthinta uyakhona ukumthola ngevideo call umkhulu siyabonga kuyo yona le namba. Ekwazi ukungithola kweleya number. Amen. 066 Amen. 409 Amen. 8511. Amen. Yona inamba yami umfonele video call nimbone ukuthi hayi ngempela ngikhuluma nobaba usiyabonga. Amen. Isicela ukuvulele ibhakede mkhulu sibonga. Amen. Yeah, alright ngoba vele kuna isikhathi. Amen. Yeah, sasikwenze lento manje ukuthi nibone ukuthi ileli bucket le. Amen. Kade bengifake kuno 10 rand njengoba leya ndawo ayikho busy futhi lesi sikhathi esincane kakhulu. Ngijahe ukubona lokho esizokuthola ngakho yikho lokho. Ngijahe ngoba vele mangabe ushuthi lento sivula intambama bezizobona okunye okuhlukile nje okwamanje kodwa kufanele nibone ukuthi lento lokho ncane okukhona. Amen. Isikhathi sibe sincane ke babukeli njengoba senezwile umkhulushili wathi isikhathi sibe sincane kuzoba khona okuncane ngoba phela angihlezi la usuku lonke ngifikile nje okwesikhashana ngizohamba. Cela ungivulele mkhulu ngijahe kabi mina ngijahe ukubona ukuthi khona nale bucket engifake khona u10 rand. Amen mkhulu. Yebo. Ngiyabona baba. Ngiyabona. Siyalivula ibhaketi sibone ukuthi ngaphakathi kunani. Amen mkhulu. Awuthokoza emakhosini. Nakho. Awuthokoza mkhulu. Nakho. Thokoza mkhulu. Nakho. Thokoza mkhulu. Emakhosini. Nakho. Emakhosini. Engenalutho bekuno10 rand lona lo 10 rand ofake lento nje isendawana. Emakhosini. Kuphela nangu lo 10 rand ucwabise isendawana nangu lona. Emakhosini. Usebenza kwayo ukhona lokho nje. Emakhosini mkhulu. Nakho.
Emakhosini. Now. Emakhosini. Hayi bokukhulu umsebenzi wakho omuhle kakhulu. Uthi ibhakede lenkhulu ekseni mhlawumbe mososhe ntambama uzobona usho ukuthi hayi laba kunemali nje. Uzoyibona khona lapho. Amen. Kunjalo mama. Kusho ukuthi umuntu osebenza la uyena useyendawana lo. Kunjalo usendawana wona usebenza ke nje ngoba usebenza usendawana isimanga nje umsebenzi wona masugcobisile lento lena nje uya attracta imali ke nje noma ndawo emabhenki noma emaplazini nje. Amen. Ukusebenza kwayo usendawana ayike balaleli njengamanje lekhulu nangu u10 rand bekungena lutho. Amen. Sebenzile lokho imali engempela lena ngakwazi uthatha noma malini ubone ushude le imali engempela. Now, thatha noma 200 rand lapho uhambe uyothenga into oyifunayo. Ngizowuthatha. Then ngibona usho ukuthi imali engempela. Ngiyawuthatha mkhulu masengiqeda ukusebenza la. Hayi ke balaleli noma bona ke ababukeli njengoba ubona ke umsebenzi kamkhulu siyabonga iwona ke lo umsebenzi esithe masifika namuhla safike sawubona iwona umsebenzi afike asenzela wona njengamanje wafika wasenzela umsebenzi webhizinisi umuntu onebhizinisi. Umuntu othi mina ibhizinisi lami lihamba kancane. Umuntu othi mina kulize lishone ilanga mina ngenze u20 rand. Lo muntu ufanele azelena kumkhulu siyabonga. Nangu umsebenzi kamkhulu siyabonga uwenze ngaphambi kwami. Inamba kamkhulu siyabonga ithi 066 409 8511. Inamba kamkhulu siyabonga ithi 0664 09 8511. Uma ingasho kanjalo akuyona inamba yakhe umkhulu. Uma ingasho kanjalo akuyona inamba yakhe umkhulu. Umkhulu uthi ucela nimfonele noma kunge video call ukuze nimbone. Uma ungaboni lowo mkhulu akuyena umkhulu siyabonga. Uma kuukuthi akuyena lo mbonayo lapho kwipic yakhe uwazi ukuthi akuyena ufake mkhulu lo. Kunjalo ke. Asibongeke babukeli. Hayi ngibongile kakhulu ke mkhulu umsebenzi wakho ngubonile. Muhle kakhulu mkhulu umuthi webhizinisi. Kunjalo. Nowethenda unawo. Noqinisa umuzi unawo. Noma ngaze kubuntshontshela. Noma ngaze kuba utholi bantwana. Noma ngaze kube kwenzakalana empilweni yakho. Woza kumkhulu siyabonga. Wenza yonke into. Kunjalo mama. Noma isiphi isifo ufuna ukusilapha. Woza kumkhulu. Asibonge kakhulu sibongile mkhulu. Ngabe mkhulu akhona amazwe ofuna ukwasho? Into engifuna ukuyisho lana into yocina. Ukuningi engisiza abantu hayi kwemali kuphela. Amen. Ukuningi ngilapha isifo. Lokho ukuthi umuzi wakho awukho right lapha abantu abathakathi bonje befika njalo ngiyakwazi uqinisa umuzi. Umuntu wakho ubalekile isithanda sakho ngiyakwazi ukuthi ngimbuyise. Amen. Iloko kwemali ngichilo ukuthi wena uyazishola ukuthi no mkhulu mina ngifuna imali yami leya mali engifuna ingene ku-account. Hayi bese ube ne-account number wena then uyasho ukuthi udinga malini wena empilweni. Amen. Then ukwazi ngikwenzele imali ingene ku-account masoyikhiphile imali uyasho ukuthi adokotela yaphuma imali. Amen. Kunjalo ke. Mkhulu ngibongile ke mkhulu ngalomsebenzi wakho owebhizinisi mkhulu. Ngibonile imali mkhulu usendawana uyenzile mkhulu. Ngicela ukubuza ke mkhulu njengoba uthi uyakhona ukwenza imali ingene kwi-account. Kunjalo. Mkhulu ngabe ukhona umsebenzi ongangenzela wona manje omncane owemali ngaphandle kwale ephansi. Le phansi mkhulu sizoyiyeka kanjalo eyebhizinisi eyomuntu ofuna ukuphakamisa ibhizinisi lakhe. Ake sithi kufika umuntu ke manje mkhulu ufuna umphakamise abe nomcebo mkhulu abe rishi abe usaziwayo mkhulu. Ungakwazi mkhulu ukungenzela ivideo encane eyalowo umsebenzi mkhulu ukuze ngiphakamise umsebenzi wakho? Yebo kunjalo. Njengasengishilo. Amen. Ukuthi indaba zemali kuna indlela esihlukahlukene. Kuna abanye bangafune ukuthi imali ize kancane kancane kanje. Emakhosini. Bafuna imali engebuchitha igcwala bafike la ukuthi no dokotela ngicela ungenzele imali. Funa ucebo lwemali ke la. Emakhosini. Ngibuye nombuye wena no 15 million 10 million ngikwenzele la indawo le. Usebenza nabafana le ndawo. Emakhosini. Eningakwazi nina ukuthi nibabone la.
Emakhosini. Akwazi ukuthi babone la kuna into egezwayo kila kuze ukuthi ubabone laba abafana abafishane engisebenza ngabo engibathuma njalo mangabe ukuthi kufika umuntu then ngiyakwenza konke umsebenzi ngiyaxhumana nabantu abadala emoyeni then ngikwazi ukuthi ngibathumela abafana bayafike ngayo leya mali edingekalayo uyifunayo ke wena. Masujika uzojika imali usiphethe wena. Emakhosini. Kunjalo ke. Amen mkhulu ake senzeke mkhulu siyeke kanjena le lapha. Yebo. Ngicela enye ke mkhulu ingaphazamiseki leyo lapho phansi ngicela ungenzele leke manje mkhulu ukuthi uyakwazi ukuyenza ukuthi ingene kwi-account yomuntu mina sengidinga nje ukuyibona mkhulu. Alright. Amen. Amen ke futhi ke mkhulu siyabonga. Yebo. Mkhulu ngiyacela ke manje ke mkhulu sesikumsebenzi wokugcina ke manje mkhulu. Kunjalo manje. Ngicela ke ukungenzele leke manje mkhulu eya le mali engena eBank. Ukungenzele nje iexample imali encane nje mkhulu, encane. Ngiyayibona yonke le. Kunjalo ke mama. Amen. Njengesengicazile already ukuthi leya mali imali mayelana nebusiness. Amen. Indaba ke sendawana. Amen. So siyaphuma lo kuyisendawana. Amen. So asikhulumeke ke manje ukuthi umuntu mangabe uthi udinga lusizo ukuthi mina ngifuna laba umkhulu ungisize imali ithize. Yes. Afike la engisebenzela khona kule office la ngafike la. Amen. Ungwenzele umuntu imali ayifunayo aguduke ngayo. Amen mkhulu. Kuba khona ukuthi ufuna khona into afuna kuyithenga ahamba ayothenga ngaphambi kwami kuze abone ukuthi leyo mali ngempela iyasebenza. Akathwali futhi mkhulu awunaso isethwala. Ngithwalise kahle ngoba kuneyindlela zokuthwalisa senzima kakhulu. Abanye abantu abakwazi nje kwazi ushita kwazi ukumela imigomo yakhona. Amen. Kodwa lokho engikwenza ngakho mina akunakubungozi. Akunabungozi. Lutho akunabungozi ngiyakwenza umuthi kimsize akwazi ushita abuye ngayo nale mali ayifunayo. Emakhosini. Kunjalo ke. Manje lokho ngisebenzisa izinto zami la office ngamandla engaphiwa ngawo. Amen. Ngabantu abadala ngiyakwazi ukuxhumana nabantu abadala nalezi zinto zami isigubu sekhona la sona futhi sinokusebenza kwayo ukuhlukene kunjalo emakhosini mkhulu hayi awukungiboniseke mkhulu asizokwenza kanje ngizokwenzela kodwa okuncane yebo just ubone usho ukuthi hayi lokho kwenzeka ngempela. Amen mkhulu kodwa mangabe uzodinga uthi hayi funa imali enkulu kakhulu mina then kuna futhi lento masufika la ngizokwenzela lokho ukuthi ubone ukuthi nakho ukwazi uhambe nangemali enkulu. Amen mkhulu. Uyalibona le trunk leli? Ngiyalibona trunk lakho mkhulu. Ngiyalibona mama? Ngiyalibona trunk. Ngibheka la. Amen. Ngizokwenzela okuncane. Amen. Ukuthi just ukuthi nibone ukuthi hayi ngempela mase mfika la uzobuya ngayo nemali. Amen. Icustomer ngabe uthi liza la mase libuya eseyiphethe imali. Amen. Lokho ngizokwenza okuncane. Amen. Kunama trunk amakhulu la engenza ngawo. Amen. Asekhona. Amen mkhulu. Indawo enkulu kakhulu nala. Amen. Kunendawo ngibheka amatranka la kwenza ukuthi mangabe udinga u10 million kuna nje tranka ingenza ngayo ukuthi le tranka izo anela ku10 million. Amen. Mangabe ufuna 15 million kuna itranka la. Amen mkhulu. Ukuthi wena ukwenzele ukwazi ukuthi uyibona u10 million ukwazi ukuthi ujike ngawo. Hayi kulungile. Wena ukwazi uyifakela ebank, ukwazi ukuthenga noma yini ayina imigomo ngoba angithwalisi. Thokoza. Ukuthwala kona kuba ingozi kancane kanje. Thokoza mkhulu. Ya kodwa lokho ngenza ushithi umuntu ayithole imali kungena ubungozi. Thokoza mkhulu.
lento ngenza izinto zami lana manje. Amen. Angihlangani nosendawana, sendawana sengichazile. Yebo siqedile. Bese sendawana. Amen, siqedile ngayo. Ngihlanganisa izinto zami la. Amen. Ya, ngifaka la ngihlanganisa izinto zami. Emakhosini. Ngiyafaka khona lana. Amen. Lo zona sikwazi ukucommunicate nabantu abadala. Ngcwele. Bese kunalokho lokho. Amen. Amen. Yabona ke lokho. Ngiyambona mkhulu. Isigubu sona mangabe udinga izinto la besebenza lento le. Amen. Mangabe udinga imali enkulu njengangishilo, Amen. usho masebenza itrunk enkulu, imali ngophezulu 10 million. Usebenza lokho. Nguyena nje ona amandla kakhulu ekwazi ukuthi asilethele imali ngo10 million la. Thokoza mkhulu. Ukwamanje ngeke sisebenzise lento le. Lo esesikubu nje azizosebenzisa ukwamanje ngoba ngifuna just ngikuvezele okuncane. Amen. Lokuncane ukwazi ukuthi just ngibone kodwa mangabe ethi ngidinga imali enkulu kakhulu ukuthi ayinodokotela mina ufuna imali enkulu kakhulu ngijike ngayo usebenza lento. Thokoza mkhulu. Kwanamhlanje uzobenza lesi sigubu esincane. Amen. Lesi sigubu esincane esizosebenzisa ngaso la. Emakhosini. Swelele, eliwali kwenda, swelele, eliwali kwenda, swelele, no, eliwali kwenda, swelele, eliwali kwenda, swelele mama, eliwali kwenda, swelele mama, eliwali kwenda, yo. Thokoza mkhulu. Funa senzele imali encane la. Wena khuluma nawe Emakhosini. ngicela nisilethele imali encane ufuna ukubona kushuthi lento isebenza na Emakhosini. la akunalutho la ngaphandle kwento engigcobise ngayo la. Amen. Bona into engigcobise ngayo engifake ngayo la. Amen. Kodwa umsebenzi wonke wena lo uzokwenza. Ngiyavala. Thokoza. Njengala ngithi ngisebenza nabafana basemoyeni. Amen. Abafana bahamba ngomoya. Emakhosini. Ngizocela unikeza isikhathi ukwazi ukuthi ngeze izinto zami. Emakhosini. Ahambe nalo nje akwazi ukuthi ahambisane nalabo abafana. Ngifuna angilethele okuncane la bawubone. Lokho bakubonile. Ngusakampi yenje nazi amulo khuluma nawe please ngicela ukuthi nesilethele okuncane ukuze nabe abantu nangoba mama ufikela abone ukuthi hayi lona ngempela lethi sigubu siyasebenza. Emakhosini. Ngishilo ukuthi ngisebenza isigubu esincane
ngoba ngifuna ukwenzela okuncane. Emakhosini. Lesi sikubo nje asikwazi ukwenzela kule trunk. Amen. Ngoba lona nje unamandla kakhulu. Amen mkhulu. Senza mangabe uthi kule trunk enkulu yonke into ikhona la. Amen. Ukuthi udinga imali enkulu kakhulu 10 million, 15 million sebenza lona. Amen mkhulu. Lesi sikubo sona sebenza kodwa ngifuna ukuthi ukuncane. Ngenza usho ukuthi ngingamosha isikhathi sakho wazi nawe ukuthi ubone ngikwazi ushithi mase ubuye nawe uba nobufakazi ukuthi hayi ngempela ngikhulu siyabonga uyasebenza. Thokoza mkhulu. Thokoza. Emakhosini. Asekuyalunga. Amen. Abafana bajikile. Yonke into iright kekela. Emakhosini. Yeah. Ngizothi sizobona ukuthi ukungakanani nje usiphathele keke lo. Bese sikubo sencane ngithi angisiphathele okuncane nawe ukwazi ukuthi ubone usho ukuthi hayi ngempela lento iyasebenza. Emakhosini. Ngavula keke lento. Yebo mkhulu kujahile mina ngijaha ukubona. Alright. Simbeke lokho la. Sebenzile ke nje. Umsebenzi wakho usebenzile. Amen. Hayi. Hayi makhosini mkhulu. Kubulesi sasebenza. Nathi imali. Siyabonga Nathi mkhulu. imali. Siyabonga mkhulu. Nathi imali. Siyabonga mkhulu. Nathi imali. Emakhosini mkhulu. Nathi imali. Emakhosini. Nalana futhi ngakwazi ukuthatha ama 200 rand uthenge into eyifunayo ubone ukuthi ube nofakazi ukuthi ngempela leyo imali iyasebenza. Siyathenga. Anathenga noma yini. Amen mkhulu. Nathi imali. Awusebenzile baba. Nathi imali. Sebenzile. Angithintanga la. Hayi. Uthintanga lutho. Nathi imali nje kasendawana. Enye le imali lento engiyenza ngofika. ile ukuthiwe iyakephile kwi-account ke leni imali. Uma udinga umkhulu siyabonga akwenzele imali ezongena kwi-account yiyo ke le. Ngineshe yami ke engiphiwe mina ke njengamanje khona la kule mali. Inamba kamkhulu kuseyinamba eyodwa. Umsebenzi wakho muhle kakhulu mkhulu umsebenzi wakho. Lo mkhulu owenziwe lo msebenzi owenziwe umkhulu njengamanje. Ungenzele mina ukuze ngibone nani futhi babukeli nibone ubufakazi. Kunjalo mama. Njengamanje ungenzele imali encane. Le mali uyakhona ukuza kumkhulu. Uyakwazi ukuza kumkhulu. Uzizele wena umkhulu akwenzele umnotho owudingayo unawo amanye amatraki angaphezulu kwalawo angakwenzela kona u10 million. Lo umsebenzi wasendlini akuwona owasebank, lo owasendlini akuwona owe-account. Mawufuna kwenzele kwi-account uzokwenzela kuyona, mawufuna akwenzele endlini uze kuyena uyakwenzela futhi endlini imali esheshayo omkhulu. Angathini amazwi akho wena mkhulu? Hayi, senukubonile konke lana. Ngicela ababukeli mangabe udinga usizo abe serious ukuthi uyawudinga lo sizo. Lo msebenzi okuningi ngengikwenzakho. Amen. Noma kungabe kuyimali, kwempilo, ngiyakwazi ukusiza. Kwemali, ngiyakwazi ukusiza noma ipindlela. Le ku-account ube ne-account wena, ngiyakwazi ukuthi ukwenzele ukuthi wazi ukuthi ube nemali ku-account yakho, uzikwazi nje uthuthukele ngempilo yakho. Thokoza mkhulu. Kunjalo mama wami. Inamba yami ngiyayiphinda futhi. Iphinde. Ithi 066
Amen. 409 Amen. 8511. Thokoza. 066 409 8511. Amen. Mkhulu. Yona Thokoza. namba uzongithola mkhulu, siyabonga. I-office lami la eThekwini, ngihlala eBhalito. Amen. Mkhulu. Ufonele ukwenze video call ubone ukuthi hayi ngempela ngikhuluma nomkhulu, usiyabonga. Amen. Ukwazi ukuthi uchaze izinkinga zakho, ngikwazi ukuthi ngikusize. Hayi ke balaleli, iwona ke umsebenzi kaNkulu lo awenzayo ke eoffice. Uma ufike eoffice lakhe, uNkulu uyakwazi ukukwenzela lo msebenzi awenze njengamanje. Siqala lapha kwisendawana. Umuntu webhizinisi, ibhizinisi lakho malihamba kancane, woza kumkhulu, nayi inamba kaMkhulu 0664 098511. Umsebenzi kaMkhulu uma udinga akwenzele imali esheshayo, nayi inamba, kuseyinamba eyodwa ayishintshi, 066 409 8511. Kuseyinamba kaMkhulu, siyabonga, ayishintshi. Uwenza ngayo yonke imisebenzi yakhe ngenamba eyodwa. Kunjalo. Asibonge ke Mkhulu. Amen ke. Athini amazwi akho okugcina baba? Uhambe kahle ke mama, lokho ukubonile. Ngiyathemba ukuthi nababukeli nabalandeli babonile. Thokoza. Ya, beni lokho kunina kusho ukuthi hayi inkinga yami ithile, ngizomthinta efoneni nichaze kusho ukuthi no, izinkinga zami isithile, ngidinga imali dokotela. Ngidinga lokho ukuthi hayi ngidinga lokho kusendawana ngishilo, ngichazile futhi kusendawana la eMakhosini. Indaba kasendawana ngichazile, uveselile, odinga sendawana abe no 20,000 rand. eMakhosini. Sendawana imali. Isendawana ema-promotion, mangabe ukuthi udinga i-promotion wena, noma udinga amathenda wathole kwi-government noma ama-private sector, iba no 60,000. eMakhosini. Ngiyafika no 60,000, ngiyawunikeza lokho, ngiyawudingisa into uzokwenza ngawo. eMakhosini. Kunjalo mama. Sibongile Mkhulu. Amen. Amen.